Ihuku nimule mahaka mara le nyandeni ngaphucu wevukiseni ngenjathathu hayi inkomo phansi Islam Tata hayi yona ke igama angaziwa kakhulu ngalo le show manje bathi huku bathi ihuku imule mahaka mara le nyandeni ngaphucu wevukiseni awukhuphula lapho sikuzwa uyakhuluma kuthanda yo ngoba mina ayisenzoyenza kodwa ngiyazi ngelinye ngazuluma yedwa kuphumelela ngosami Jana baba. Ashakazela madoda majandazela madoda madoda ukubane manga ngosele. Oh makaya madoda ndalala noma ndiya kuya phambili ngamadoda. Lungile bafana umuntu. Ayiki temzayes. Wamjemu Messi. Ya, wamjemu Messi. Emasuli yena selintezi awuse yamyabonga baba. Awu yabonga Tito mina ngiyabonga somandla wami umzimzini uphela abantwana bawe thathela phela phela babethela ngiyathenga mfethu nami ngiyophatha njengana beniphatha khona nami isesami hayi into engayenza Uzongikhoshela ngephepha ubalo osafunda iphepha la. Ngokuba umngani nomthobisi usuyibona usudumile. Uyakhumbula nithinta encane ngaloya nyaka ka-2019 akazazi adlala emsakazweni wadlala ngoba nakho sekubalwa sekuthiwa sekuyi-top 10 yokuhlukaniswa unyaka akazadlale ngenhlobo mhlawumbe udlale namhlanje i-top 10 izomenyezelwa ngakusasa ngenxa yokuthi njengamanje sekwi-4th Industrial Revolution sisiphela nge-technology. Wena uma usathola umqondo omdala obula unomona nje umthandeni nje uphumelele ubedlula omasikandi abaningi naye lo mfana wakithi uphumelele futhi kakhulu ngomqili bakhe uphumelele ngokufohla kwakhe umona nje lento ezayo mina ngokutshela iqiniso mina ngoba nakho laba bafana wena beqhamuka emva kwakho base begile imanga okuyivume nje induku bafowethu nathi uma nje ontanga yethu abaningi abanye kwi-industry baphumelele basedlula nathi siyamukela semukela ngamaphutha ethu semukela ngokuthi inhlalo zabantu kayifani bafowethu asoko silimele nje iqiniso ngeke sife ngalokho kodwa mase ngalimele iqiniso siyofa ngoba ugcina usunobona uhamba uqhwanda ulwa nabantu usazi kubona umona zanefa nje uma usaqhubeka usabuya ngale ngqondo onayo le ngeke uzuye endawo lo phuphu kulobo yibo ngeke uzuye endawo ukutshena mina akutshena mina tshena nje ungqo wona wachaphaza umngane wami iface wayenza isiwombe kanti akusona isiwombe mawuzongichomela ngendaba yephephandaba ukuthi linyukile izinga lamaskandi emfundo yezayo kwaze amaholweni ishida bengayo usas khofa iqiniso limile la sebenza ngetechnology manje sebenza yikho nje mina ngisadumile ngidla abantu ngihlula nalabo abantu basemagunyeni behlula ngane na inkani yami ngethalente lami ngetechnology khona njengamanje wena ubiza abantu ngomphuphe angiseyumphuphe mfana wami uyophuphunyoko wena ubiza abantu ngomphuphe angiseyumphuphe mina uyophuphunyoko wemfana kuyophuphunyoko mina ngumfoka ngithi uyophuphunyoko uzongibona ngikhumbule